Awu, sikhule kunina wey'ngane zethu, ngipholisa amafikosana. Alright. Hhayi, kusayimina, sabhizi. Sayibambile la. Sashayeza abathandazi namhlanje, akujiki. Masuka la siye ebaSwatini. SebeSwatini, emaSwatini, phakathi emaSwatini. Hey bafowethu. Hayi, ngiyantshela nini. Alright. Konje, oh shit, I need to write these things down. Konje I spoke about yellow. Did I speak about blue? Can't remember. I spoke about, okay, I didn't speak about white. Ake ngiqhume, ake ngithinte nje ngezinto ezimhlophe. Ijazi elimhlophe. Alright? Cool. So ijazi elimhlophe, why kunabantu abasebenzisa ijazi elimhlophe? Yabo. Dubula dubula into zasesweni. Sikhuluma nangaso isikhathi ngokudala. Usesinaso sifashe ngesidingo impilo zenu phakathi. Alright. Ask us about that. So ijazi elimhlophe ngoba umuntu, why do they use ijazi elimhlophe? First of all, ijazi elimhlophe, umuntu nje masiyiqala indaba yakhe, siyiqale ngejazi elimhlophe. Right? Why? Number one, ijazi elimhlophe limele isithunywa samanzi nezaphezulu. Right? Laba bantu laba basebenzisa amanzi kakhulu, abathandaza kakhulu amanzi. Alright? ImNazaretha isikhathi esiningi abanye bagqoke ijazi nje elimhlophe straight. Alright? Sike siyiqale indaba yakho kahle kahle, iqala nje lapho. Okay? And then iningi yabo, yabo laba-ke abanye futhi baney'thunywa zezulu. Angazi noma ngake ngakhuluma nikazi, I kind of don't remember, but labantu laba abanemoya, ukuze kuthiwa kunomoya odilika phezulu, ha, moya odilika nje phezulu, akwazi ukubona izinto, mayekwazi ukubona izinto, akwazi ukudeliver ngisho nama-message. Alright, leli jazi or laba ababuye basebenzisa umNazaretha as well, they also use it, yabona, uma ukuthi mhlambe bayakhuleka emakhandleleni, right? Angithandi ukusebenzisa le terminology yokuphahla, ngoba kahle kahle umuntu ophahlayo usokhaya. Umuntu nje ophahlayo aze athinta impepho usokhaya. Ngisho ngaba ukhokho vula wenyanga ongayena usokhaya, usokhaya kumele athinte abomnikazi wempepho. I must still talk about that. Yeah, so laba bantu bayakhuleka kakhulu and amanzi bakubusisele namanzi. Right? Abanye futhi bayalapha, bayakwazi ukwelapha ngobuyoni. Ubuyoni phela, masilapha nangobuyoni, izinto zamanzi, iwasho, uyayibona, etc etc. Alright? So izinto ey'kanjalo. Yeah, asike siyibambe la for now. Okay?